Kunomuntu right now mfethu osehlale nezingane zazaba u3 nomfazi oyedwa usanda kuthola ukuthi akuzona izingane zakhe. Kwenzakalani leyo ndoda? Emotionally lo mjida wenzani? Kunomjida right now usho kahle athi Zwide nomfazi wami ngiyamgqumuza strong. Mangimshaya umfazi wami ngimshaya ngobani ngabona ubaba eshaya uma yinto engitsho ukuthi into eright kumele yenze. Kulungiswa ngalendlela. Kunomjida ekhona as we speak right now on a disability. One disability mfethu intombi yakhe imkhumbuza njalo wena sishosha awusuke umngane ohlala amanye amadoda la akakwazi nokunyakaza umkhumbula makusuke kuyimali yegrant kuphela bambize ngobaba bamqukule bamyise kasasi ngoba kusuke kuyohola kuphela so benefitable amadoda mfethu up broken damkhulu unamadoda esisebenza nayo emankampanini mngani wami mfethu yabona asebenza nathi emankampanini ayasmile ayahleka but deep down are broken. Kunendoda enemali o-rich njalo kumbona mfethu uzoyihalela impilo yakhe akalali ibhokisi imhubha la usibulaleleni. Kunomama sikhuluma now who are going through the worst in life. Yini ungabona na mfethu osisi bathana kangakuthela amadoda ngama-acid manje? Yini ungabona namadoda enqumana nosisi amabele kangaka namanje? Izwe libone ngalendlela ukuthi must host ama men's conference. Inkinga masihost ama men's conference sifaka ama-artist estage. Siletha neyipeech estage. Siletha abantu besifazane bezokhuluma ngeyipeech estage. Kanti men's conference ne-women's conference idinga only one thing. Take the mic, banikeza abantu i-mic, bakhulume. Ngoba abantu indlela abaseyinhlungwini ngayo, bafisa ukubhodla, abakwazi ukubhodla ngoba wona ufaka i-artist. Uthi kusaserious into ishubile, izofika i-artist. Dunusa iyaphela into abethu uzoyizela umuntu athi umegoduka same thing akade uzoyibhodla afika uzoyibhodlela kumfazi wakhe kunengane mina manje la mfethu ebihlale eFryhead esuswe kube eFryhead yayiswe eGoli ihlale eSoweto emkhukhwini yayilalwa umfana wakubo ngoba iki-wheelchair eyidla umfana wakubo mfethu ithi mayikhuluma kuthiwa hayi ngoba bayithatha eFryhead bayise eGoli ihlale eSoweto emkhukhwini njengamanje ngoba kubo basaba ihlazo ukuthi umfana wakubo uyedla ingane yakubo. That's a thing efika ingicike ngale system. Fuck. Shit man. Kanza wethu. Bengazi ukuthi uma ngabe ubaba Zwide enza ama men's conference ubabhekana nezinto ezifana nalezi enzima njengalezi. So ngiyawakhuthaza ngolethu kuhle dladla ama men's conference uthenziwe nama women's conference. Bese sibheka ipurpose yawo siye ukuthi si-include ama-artist ne-beach because once we include i-artist lento le uyenza ibe ngalomuntu ose-stage not ngalomuntu ozela ukuzobhodla. Kana kwethu siyacela ukuthi siwakhuthalele uhulumeni amakhansela amameya siyawadinga ama men's conference nama women's conference. Siyabonga.